Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phela futhi-ke nginamukele kuyona i-channel yami phambili i-Radio Inc. Lami igama nguMfeza Ntuthu Ngakhumalo bathila sibona amagomede. Uma mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinda ngicela nje short subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, ngiyathemba baphila abantu nakuba isimo sezulu silokhu sinikele njalo ngemvula ezinamandla. Siyabona lapha ey'nkundleni zokuxhumana ngane zakwethu-ke ukuthi kuphi laphana baseduze nemfula kanye endaweni ehamba amanzi laphana imizi laphana amanzi asangena nangemizi-ke laphana. Kodwa sicela kakhulu uSimakade ukuthi-ke abantu baphephe nababonayo ukuthi-ke basendaweni enobungozi bathi ukuqhela ukuze laphana babaphephise izimpilo zabo. Ngaza kwethu asikho lapha, kodwa sigabe sinilethela lolu daba oluthinta uWelile uMntakamchunu kanjalo nentokazi laphana iblamani lesifazane bathi uBrahman lady laphana ngane zakwethu. Kunevidiyo ekhishwe le ntokazi la kade ke ecacisa kabanzi ukuthi uWelile akamuzwa nakancane ke laphana laphana mangabe emdelela uWelile uzokwenza into embi kakhulu. Kodwa nje mina ngilasibona ngane zakwethu angikade kakhulu, angikudedelana ividiyo eyayo le ntokazi laphana ke uWelile isho ukuthi ayimuzwa engakwenza nje izomshaya futhi izomqoba. Nansi ividiyo engane zakwethu, ngitshela ukuthi lithini lakho uvo ngalolu daba. Engabe intokazi lolile izothini mangabe izwa le video, kodwa ngifuna ukuzwa kwakho ukuphawula kuqala ukuthi uthini hlana kwividiyo elandelayo. Nansi ividiyo, ngithanda khona. Welile lalela-ke mfazi, mina nje-ke ungazongidakela wena. Thatha manje uyangidakelwa-ke manje, uyangidakelwa. Into engizoyenza, ngizofika lapha ekhishini lakho ungazi ukuthi ngubani. Mina angikhulumi kakhulu bafethu, angikhulumi kakhulu. uWelile ufuna onke amadoda. Wena Welile uwafuna onke amadoda ukuthi kuba wakho. Awukungichazele nje okokuqala-ke sisi wabantu ukuthi ubani ngumbani. Wazongibhedela nali ibhungezi lesalukazi, nali ibhungezi. Hawu, ubona ukuthi mina ngiyakwehlula phela, usujwayele phela. Ngangibuthi komahula omahula ezingane lezi, mina ngiyakwehlula ngoba ngiyayiphendulela. Wena babe ngakuphendula babekusaba, mina ngisabi. Uthi uzodiphisa bani esobheni sisi? Uyangibona mina awubheki kahle mina. Uthi uzodiphisa bani esobheni? Mina ngizokudibhisa-ke esobheni, futhi ngeke ngize nginele esobheni oba ngibona ngiyilunda wamina. Mina ngizokudibhisa ekhiphini, kuphumela amakhizane, kuphume ukuphapha, ngiqede ikhishi lakho ngilithathe ngilise empangeni. Sidle lokudla kwakho, ngilithathe ikhishi lakho lize la empangeni. Usaleke nomtuba wakho lo, ubone ukuthi kuzoba njani. Ngiyeza phela upheka kahle-ke, cha anginawo kumona upheka kahle, kumnandi ukudla kwakho. Mina lokhu kudla lokhu ngizokulaya, ngeke ngize ngikuthenge, ngizokudla mahhala ngoba ngizobe sengikugxobile ngakushaya bese ngiyayiphakela sengikushayile. Hhayi ukuthi wena uzophakela mina, mina ngizoyiphakela mina ekhishini lakho ngoba ngizobe sengikushayile, ngitshengisa ukuthi ubani ubr. Angikwesabi sisi, okay owami ngeke size simbange. Okay futhi uyithulele besikhulumeni. Okay washo ukuthi awumazi uMamchunu ibhungezi wemsizi ibhungezi. Angikwesabi mina mfazi, angikwesabi, ungifonele hlezi ngi-available. Mina emtuba ngafika namanje emtuba ngitshengisa ukuthi ngubani. Kade phela wena abantu bakhila la bekusaba. Njengamanje-ke zibambene uthola abafana nabazi ukukhuluma. Mina ngicine ngokukhuluma sisi, ngiyakhahlela, ngiyashaya. Ungifonele ku-078, ngiyazi unayo inamba yami. Angikwesabi, uyajwayela phela wena. Lelo khishi lakho ngizolidonsa ngenqole, ngizolidonsa ikhishi lakho, ngizolibeka esiteshini empangeni, qede ngiyiphakele.